Ungise bakusithole ngomunye nje wabakholwayo ebandleni lakithi ukuze esihlangene nabo bangangishayi kube sengathi manje kwezinye indawo ngizenza umfundisi. Umndeni wakamaphumulo kubazalwane bonke siyanibingelela bazalwane nezihlobo nabefundisi bonke sizwile isikhathi sesihambile. Kubazali beingane zasesibongile sizwe sangapha wayathu mem kusediphini. Sifisa ukumbonga uNkulunkulu ngokusinika leminyaka ewu17 siphila noMrs Maphumulo. Kuleso sikhathi sihlalile naye wayiveza njengoba nimusho. Siyafisa emndenini bafowethu uNkulunkulu makanilekelele kube sekhulumile egameni lesikolo beceliwe umndeni. Siyakuhlonipha bengikuhlonipha kakhulu lokho kodwa futhi siyathanda ukuthi uNkulunkulu akanilekelele liphile. Mina ngiyanithemba nizoqhubeka nibambane, nizoqhubeka nilekelelane, niyazazi izifiso zasekhaya. Baba uNkulunkulu ame nani, nilekelelane kukho konke. Nathi njengesikole gcinile umem bekuMarch sahlangana naye sifikile la ngoJuni sizwile ukuthi uke wangaphatheka. Usikhohlisile umem sahlala kwangathi konke ku right, saxoxa naye and we have a nice time. Sixoxa naye sijabula kukuhle nje. Nenkonzo esaba nayo through umem Hlophe yasivuselela yambeka umnjalo bakho umem wazizwele saphila. Njengomuntu ke bafowethu ngiyathanda ukusho emndenini wakamaphumulo uthi ma kungasekwenzeke njengabantu kube khona la ubizo lakhe silulimaze khona nize nisixolele ingoba sabantu. Nginenhlanhla ke esikoleni esibongile usishiye nesekele right umama uMkhwanazi khona la oyoprincipal wethu wasishiya nobumbano nozwano. Kuyenzeka bekenza imfikele lezo ikhathi umem kube khona la kusheleleka kona kwabanye athi mayifika kumina ngizama ukudambisa isimo aphume right. Sifuthi ukushoke kwesinye isikhathi njengabantu ukuthi kuye kwenzeka simnyathele umuntu osinganakile mhlawumbe kugcina kufika mina njengomndeni nisithethelele ngoba besabantu kodwa umem siphilile naye, sihlalile naye, semthandile, sikhululekelene naye nomndeni. uNkulunkulu akasilekeleleke bafowethu ngani mndeni siqhubeke sazane sohlale sazana. Ngiyabonga. Amen. Yebo Nkosi, yebo Nkosi, yebo Nkosi, ngizakuwe, ngidalule, Jesu Kristu inkosi. Socela umthemba sikhulekele bazalwane.